Hawu, umuntu wasenhlanhleni madoda. Aha. Aze nganenhlanhla ke ukuthi ngikufice namhlanje. Hawu. Sandi. Aha, usani phela mina lo ngithi. Kama lami phela lelo. Manje awuchaza uhamba kanjani? Sando. Angizenga lokho phela. Imali yami ihlale iphumelele. Sande imali angakabi nayo nje. Ungazongidakela wena. Imali uzokwabi nayo kanjani manje? Manje uthi ngithini mina? Nengane futhi sesikoleni nje. Ngihlangana nabo ndaba zeingane mina ngizohlulekile ukunikeza ingane. Hayibo. Phela kahle ngizile ukuzodlala mina uyazi. Imali angikabi nayo. Hayi ungalibeli uzongihlafunela isihlama wena ngifuna imali yami la. Awunayo imali kunani? Nengane futhi isesikoleni. Hey, kwali uzong Isani sawena yini. Into uzongenzela yona iyodwa wena. Uzongibekela ngale kamereni. Thatha wonke umthwadlana yakho la obonje uzoyidinga. Ngihamba nawe manje. Ungalokho ngitshela ingane bizokwenzana. Lento bizokwenziwa ingane zonzo wena ke manje. Ngihamba nawe. Thatha impahla wena manje. No shit. Hawu, wena uphuthume, ushesha. Awunasikhathi sokudlala nawe la. Wena ngiyakubona cha kuyadlalwa wena. Mina ngisebenza imali into engisebenzayo. Manje bamfusangano la. Shesha. Uze ngikulande khona lapha kamereni mina. Ushit. Phuthuma. Hayi imoto ilindile lapha phandle. Phuthumele. Anofuluka nje sokonwa. Ngiyenza nje ngiyafaka impahla. Hey, fanele ngakusuphumile manje. Yalo kwenza ukulungela. Lamanqamuke namhlanje. Faka ikhomela uphoso la ngasemnyango khona uzoyithatha. Nazo, ufuna kubeka kanjani? Sheshe kube zikingi. Siyazi. Basamba. Uma ngomnyaka imoto isilindile. Ngibambezela wena. Udlala wena. Go. Wangwathi uyamodelela. Manje lokho ngikuncema. Modelela la. Hawu. Akungelele emisibani. Wamba ngathi awufundi. Sando siyazi. Hayi imoto isilindile lapha ngiyongibuza le nto. Enomtshela. Ngathi umyabharata noma kwenzakala. Ingane njalo. Bathi lo ucabanga ngini? Uzokho lesikhathi. Isikhathi esingangikhuluma nawe. Ngishawuze.
Hayibo. Yabona kuma siqalile. Hayibo yini manje? Ngavele nifike ngizongiqolozela nje. Nifunani la? Ngizongiqolozela yini manje? Ngizongibangela isicefe la nina ngifika nje. Alright wala ngizongibhedela. Ngiyabonga nini. Ntombi yamenhle. Awungitshele ukuthi njengoba siwahlukana noMusa nje wabe usuthandana noba. Hawu xelwa yini siyaxoxa nje. Hawu umama nendodakazi bayaxoxa. Tama ucabangiswa yini nje kanti azi nasesadlula kuyona. Hawu kodwa mntanami ngoba ngisukhulile nje wahlala phezulu kwengqondo. Yini ungaboni ukuthi ngichaza ukuthini? Hayibo angiboni noma ukhuluma ngani. Phela uMusa uyabuya. Njengoba ebuya nje kuthiwa kuzomela aganwe ashade ngokusheshsha. Nentombi ezoyishada bengabonakali mina ngibese ngabona ukuthi hayi akekho omunye wena lo akekho omunye. Ayike bangathi unenkingeni. Umkhwekazi uzoyibona umkhwekazi nje kaMusa ngoba yebo. Hayibo leyangani yinhle. Hayibo ibhungu elihle inenhlonipho izothile. Lo mina nje mangiyibona ngani lengezwe indaba yenu ngase ngiyabona ukuthi hayi monga nakho ngesengizweni nanokuthi ufuna umakona ngeke sengibona ke mina ukuthi uwe lo ngabona ukuthi mina umkhwekazi iyangixaka yena indlela osowenza ngayo. Hayi kusiyama umkhwekazi. Futhi yazi ukuhlala nengane uhleli nayo endlini bakithi ingaziboni into ezinhle ezifanele ingaboni ukuthi ibona ubumnyama wodwa. Awuthi ngekushiya ngiyozibonela umlingani wami wakusasa uMashezi. Uyabona umlingani. Hawu mana ke ngenxa nje kaMusa sawubona sishiya ukudla kade kulesela ukudla. Yini engayikhuluma nawe ingekho into ezoya phambili la ekhaya ngibe sathi ngiyakulungisa awuyiboni into enhle awuyiboni into elungele wena. Sala mntwana ongazazi into ezinhle ngiyakaMashezi mina. Sala nobumnyama bakho. Hayi ngingayuchawu sokuba ngempela. Yazi emihle ngoba sithola ama-timetables namhlanje sekuyaqala ukubhalwa. Kumele ukhuphule amasokisi. Uyangizwa nje ngoba ubhizi nefoni. Ngiyakuzwa. Uyambona Olwethu ngathi akekho right? Yini ngabe vese usukela uzongibuza ngo-Olwethu? Indaba manje ngathi awunandaba nje. Wena phela kule nsuku yavu bathanda Olwethu. Uyabo ngeke no Olwethu abanamagwebe oqala ngilambile nje mina. Hayibo emihle. Kodwa kuzomela siyithole lento emphatha kambi Olwethu. Uthole wedwa ke mina ngoba ngeke ngithole Olwethu. Hayibo.
Mina ngiyaphaka. Ngikwenze nje Ntando ngikuyaka noma ngikuphakele. Hayi, cela ungiphakele abandla. Okay. Ngizothini nje kuwethu ngihlangana naye engizothini ngeke yazi inkinga nayo intombazana Oh, Jesus. Siyabe. Buyifihle nje. Khona ole alikhona. Awubethi mina ngifuna ukukhuluma le ndaba leya phela. Olethu ugcine evumile ukukhuluma nawe. Kanjani? Ngikutshela uthe inkinga manje ufuna ubakakuthemi. Ufuna ukuyizwela ngawe wena straight. Liyangane baba inkinga yakho wena uyayisaba. Yabo nje mungasovuma uyakuyona ngakuvuma. usho bani uthi ngesaba Pho manje yini inkinga? awuthi lapho nala Hayi kephi lapho nalapho ngisukudrayisa. okay manje ngizofika ngithini liyangane be Hawu mfethu wena uhlelo ukushela ingane nje. Nawu uzokhuluma njengomjida. Noma ufuna kunikulayi. awuphendule awuthembela Hawu mfethu uzofika kuyangane ibingelele kahle. Mayivuma nje kahle nganiyezanga attitude. Masuthi sacela ungiphi isikhathi sakho. Mayivuma uyibuza ukuthi uba 1+1 mase yachazela. Uma etshela ukuthi u2 awuvela uthi futhi thina sobabili. Futhi vele sidalelene. Mase ke wena uyaqhubeka ukukhulume nawe lengane. Vele online bazoyifike la ke nawe. hayi kanjalo nje 1+1 isikole 2 njengoba sibabili Qondile. hey Ngitshela ungayiwina nje lengane kalula. Yabo? hayi asamsoligebhela lapha Vele sambe manje. Ngakubona sabu. sabu wena ngenza into esabingani Yo, ngiyaziphetha ngikurayit. Indaba John. Ubona vele uyibhocobele. Uma usando umthathile umama ngizosana naleyo ndlela. Imake manje John chaza ukuthi wena thiwa kade lezi ngane zo3 And futhi utheme ngayikhokha imali yakhe uma akabuyi. Uzothatha mina imali engaka. Imake John vele lo mlisi unifunani? Ngophela hayi angazi siyathutha kasani. Yazi John sidayisa amagwinya esikoleni noma amakhekhe sikodwa nje sibhake amagwinya. Uzongibheka. Dayisa amakhekhe namagwinya mina esikoleni. John mahlanga manje khuluqiniso. Ngidayisa amagwinya. Yeah John. Yazi ukuthi imali engiyifunayo isona 5 rand 2 rand. Imali enkulu kabi le engiyifunayo. Uze nenye plan, ungeze neplan engasile. Okay. Nansi ayi John ungangikholwe okwakho. Buka phela. Mbobanele lo isikuma ngaye. Ngithi azame again phela ubanele John kubo banemali. So ngayithola into efunayo. Ubanele. Manje nawe nje umuswenza ngathi manje ke banele kubo banemali. Mali changura Kuzokanzima usebenzele imali emhlabeni. Hey, uzoyizama le plan yakho. Thanda unjalo ke Jomi. Uzobe usingali umsini.
kambe umngane wakho uba kambe usekakutshela mhlambe nami. Akaze angitshele lutho. Okay, asishiye-ke yamngane wakhe yabo. Phela kambe uba i-answer 1+1. Othisha bakufundisa yini esikoleni? Bayangifundisa ukuthi ngifuna ukuzwa wena phela. Obvious uthuma. Phela nathi cha sibe babili ey'mpilweni zethu. Ayibandla. Uzoma ukuthini la kumina abanye? Nawe uyangizwa into engizama ukusho. Okay la. Uthi ngibona. Qala ulethe 10,000 mina. Uma ngabe ufuna ukuthi mina nawe sibe 1+1 is equal to 2. Hayibo phela bese ayikhumbula lapha nishaya intombazane eklasini. Ile abanye ababuyisa hayi. Ngathi isilima la ethi sokayi intombazane ibhonye kangaka. Hayi kodwa wenza Yini ngabe sesuspenda nje basesiqalile ukubhala. Iqinisile. Kodwa manje indaba olethu ibeka ngakeli nje. Ile ntombazane phetha ngiyazi ukuthi kanjani phetha yabona. Ndabali yangani. Wathi nitheni ngani? Ithe mfethu mangabe ifuna mina inkomo mfethu. Ngizomela ngizama imali engango-10,000. 10. Hawu dlala ngami. Mfethu. Safuna mina naso babangani phela. Bawazi Mfethu qala ulaleli. Wena olwethu uzofika athathe le mali masakakushiya kanjani? Ngiyakuthayimisa kuse-ile. ngathi wena mfethu ngizofisana ngeke wena mfethu ube umngani nawe mfethu yabo. Ukuthi awufuni ungisiza mfethu uzomela ungisiza. Sisane seko Mina ngeke ngikwazi ukusiza into nje. Hayi mfethu usafisana seko babangani yabo. Yazi mfethu ngizokusiza manje ngokusukhuluma into personal. Nginoplan yazi. Kulani kanjani mfethu? Uma oledi cabanga phela. Plan nawe ibuze ucabangela yini. Tshela uma oledi phela anike 5,000 omunye 5,000 soyizamela thina njengabolova sopana. Sikenza kanjani oledi mfethu? Uzomtshela ukuthi siyahamba siye eGoli and siyokhempa sihamba no-coach and uthe u-coach kudingeka u-5,000 nemali yamakhokho and ungasizakala ngalapho. Yabona lapho somgoqo uzobuhleli ngami nengizobuhleli khona. Asiqinisile mfethu. Ngiyamtshela namakhokho akho asegugile ufuna amasha yabo. Manje lo munye 5,000 sozama. Umuntu 5,000 uzobona nathi uzamanje. Kodwa mina ngifuna ukukhuluma ngoba oledi ngitshele ukuthi nemali yamakhokho. Khuluma noma oledi sayidinga lena. Yayigrey into zanayo mfethu yabo. Yabona samthathu oledi sodana lo 5,000 kumele ivanye ithina nje kusazosetshenzwa kanzima. Mfethu. Azin uthi ngivele ngikhaya vele security yabo bapopha qambo bona ngid Mfethu nya yo tamatisi. Zamanga. Okay, uthi ngishintshe manje.
Ama-pyramids akwe-maths. Mina ngibhala English, ama-synonyms nama-homonyms. Hayibo, kwathuleka la ekhaya. Uyaphi uma wakho lehlezi ethetha? For sure nje ubalekelela uSando. Hayibo, umuntu mebala ukushiya iy'ngane zakhe. Ngiyakutshela nje ukuthi impilo yama olethe ayifanele nje neyogundana uSando ikati. So uzohlezi ebaleka. Kodwa noma kunjalo ngeke uyishiye nje iy'ngane zakho zodwa. Ubluze kade ubani yena? Phela uzosala no-Olethu asihlangane thina. Singibhala. Cha. Yazi nje ukusase. Ngena. Hawu, kanti wena mfana? Mina. Ninjani? Siyaphila ngane, siyaphila. Yebo. Siyaphila. Kanjani kodwa usuku lakho namhlanje wafakhathana? Beli right. Siyabonga. Kodwa uyositshela ezinye izinto namhlanje. Yeah. Bathena sizoyigoli ngesonto elizayo. Egoli? Yebo. Kahle wena. Manje imali ethi ukuthi uzoyidinga 5,000. Kahle ni bo. Mali engaka? Yebo. Yenzwani imali engaka? Na 5,000 okulu. Ukudla ngoba iflat balikhokelile ucoach. Eyokudla netransport. Neyamakhokho. Amakhokho ngizowazama ngizokuthengela amakhokho. Uyalwazi nje udaba. Awukuthi la ujwayele ungithengela wona yabhede. Sungathuke awakhona sithini. Ngoba lawa wanzi wadlala ngawo kabili noma kathathu angena emanzini yakho. Ngiyezwa ngane yami ukuthi manje ngibona ngathi imali enkulu kanti kuza nokhisimusi soseduzane. Kanti kuningi nje kusekhanda lami engidinga ukukwenza kodwa ke kulungile ngane yami. Ngizobona ukuthi ngizokwenze njani, ngizozama. Yebo. Awuhambe ubheke ethonjeni yemkhulu. Khishini. Qobetha amabhodlela awushayitha banane qobetha nene angisikuseni qobetha amabhodlela uthando phela ziyashuba ngale yini manje yini lezi eyishubayo phela uma olwethu ushile incwadi ebhala ukuthi yena looking ngepho mashonisa ufuna olwethu amgadela uBlue. Ha, shuthi sisilahla abantu abadala abawu2. Hawu, Thando, besikazi nje ukuhlala engekho sobabili. Ngcono ngoba vese olwethu. Olwethando lona mlomo wafish. Ngidala nje ngomxosha loyo. Hawu, ngcono ke noBlue sesingahlala ke naye ngoba uyingane yena kanacala. Manje thina sohlala kanjani nomntwana somntwana? Soya kanjani nje vele esikoleni khona umntwana la endlini? Yazi uqiniseleke ngomxosha mkanye nodadewabo ke.
kusho ukuthi ena soba bawuthuna bese ayo igama lini vese leli blue engathi igama lenje. Kodwa impela singabaxoshi ngcono sibasosharishe kancane nje. So athosharisha kodwa ke ngiyeza ngisabuye ngisala ngisakho. Bye bye.